Yeah. Ingakho ethi it is finished. Umsebenzi iassignment ukuthi angiyenze sengiyiqedile. Ile eqedayo uNkulunkulu uyinceku kaNkulunkulu. Ama songs of the seven. Yes. Qala verse number 2 kuya verse 7. Isaiah 52. Yes. Verse 2. 53, yes. 53. Yes. Ngokuba yakhula njengehlumela phambi kwakhe. Yakhula njengehlumela phambi kwakhe. Nanjengempande emhlabathini owomileyo. Nanjengempande emhlabathini owomileyo. Yayingenasimo nabuhle ukuba siyibuke. Yayingena akhulunywa la uNkulunkulu lo omamtshalo lapha kwakho kwe-dining room. Lo khulunywa ngayo lo wayengenabuhle. Amen. Hallelujah. Wayengenabuhle. Wayengekho umuntu sokuqolozana naye ngabuka iTV uqoloza. Wayengekho umuntu naleso sikhathi. Because lo wayengenabuhle ukuba simbuke. Wayishaya yes kuba. Hayi lo faka inapkeni. Yayingenasimo nabuhle ukuba siyibuke. Yayingabukeki ukuba siyifunde. Yayidelelekile. Yashiwa ngabantu umuntu wobuhlungu owazi ukugula. Yeyiswa njengosithezelwa ubuso ngabantu. Yes. Asishayanga lutho. Ababanga nandaba nayo. Kepha yazithwala izifo zethu. Kodwa yayithwala izifo zethu. Yabuthatha ubuhlungu bethu. Kodwa thina sathi ijezisiwe. Ishaywe uNkulunkulu. Ihloshiwe. Umuntu obuhlungu, yes. Yebo yalinyazwa ngenxa yeziphambeko zethu. Yaxhotshozwa ngobubi bethu. Isijeziso sasiphezulu kwayo ukuba sibe nokuthula. Nangemivimbo yayo siphelisiwe thina. Nangemivimbo yayo siphilisiwe. Our vision. Nangemivimbo yayo siphilisiwe thina. Hallelujah. Nangemivimbo yayo siphilisiwe thina. Hallelujah. Holy Spirit revealing the sufferings of Christ. Hallelujah. Bayiphelisisa lento even umoya ingcwele wabavezela inhlungu kaKristu. Even umoya ingcwele wabavezela ukuthi uzozalwa kanjani. Even umoya ingcwele wabavezela ukuthi uyoba inkosi. Hallelujah. Kuveza umoya ingcwele uvezela laba bantu amaHubo 22. Vele senzo ephasikeni. Ngenzela ukuthi nibe li understanding inhlupho kaKristu kancane. amaHubo 22. Sesiyavala nje. amaHubo 22. Yes. Uqalela ku verse 1 no verse 2. Kukhona la asho khona ukushiwa ngifuna le part le ethi Eloi Eloi elamasabatari. Akala verse 1 no verse 2. amaHubo 22 verse 1. Yes. Umholi wokuhlabelela indluzelekazi yokusi. Elandela iverse. Nkulunkulu wami. Nkulunkulu wami. Ungishilanisho njalo ngithi Nkulunkulu wami ngikhala emini kepha awuphenduli nasebusuku ngingabi nakuthula. Yes, qhubeka. Kepha wena ungongcwele ohlezi ezibongweni zikaIsrayeli. Qhubeka. Obaba bethu babethemba wena. Yilo leli verse engilifuna Nkulunkulu wami lalo uNkulunkulu wami khona. Iwona ama sufferings of Christ. Iwona uJesu sisiphambanweni wabakhumbuza lelizwi weza go back taking salvation serious. Angithi yabo akakafika uJesu kodwa uyayibhala leyo nto. Hallelujah. Uyabhala amaHubo. Kukhona la asho khona futhi ethi waphusisa inyongo ubhala yena futhi uDavid. Hallelujah. Kubhala yena uDavid futhi. uJesu yonke lento ayiseyisho siphambaneni wathi go back ngibakhumbuze ukuthi abaprofeti bathini. Hayi ngabaprofeti benu abathi ngiphethwe amakhanda. Vele basihlangene ngeke singaphathwa amakhanda sibaningi nje.
Hallelujah. Ngeke vele singaphathwa amakhanda. Hallelujah. Babhizi namakhanda. Kodwa laba uJesu uziyabakhotha. Ngisho sesiphambanweni uziwa abakhothi abakhumbuza bonke labantu ababe bethela uJesu babuya bekhala because babekhunjuzwa ama scrolls abawafunda njalo. Ale babe wafunda njalo abayithathanga serious insindiso. Babefunda njalo Monday to Saturday. Hallelujah. Kodwa bayibethela inkosi. Babefunda njalo kodwa bayishiya insindiso. Taking salvation serious. Hallelujah. Amen. Angazi noma ungafunda la go 21. Wona mahu. 21 ngisindise emlomeni wengonyama nasezimpondweni zezinyathi uyangizwa. Ngasekugcineni ngifuna lengasekugcineni elithi siba bayakushunyayela bayakushumayela ngathi njani ungasekugcineni kodwa Bonke abacebile bomhlaba bayakudla bakhuleke. Bonke abahlezi ithuli bayakukhothama phambi kwakhe. Naye ungenakugcina umphefumulo wakho ephileni. Inzalo yangomkhonto izukulwane esizayo siyakulandiswa ngayo inkosi. Yes, yeah, izizukulwane siyakulandela ngayo inkosi. Yes. Yeah, yes, inkosi kwenzile ngifuna lapho ke. Kodwa khona la ngilophe khonto bayakushunyayela. Hallelujah. Bonke abacebileyo bomhlaba. Verse 31. 31. Okay, yes. Yes. Inzalo yangomkhonto esizukulwane esizayo siyakulandiswa ngayo inkosi. Isizukulwane esilandelayo siyakulandiswa ngayo inkosi. Asiyakulandiswa ngumfundisi, asiyokushayela abantu ihlombe. Inzalo elandelayo iyakulandiswa ngayo inkosi. Yes. Bayakuza bashumayele ukulunga kwayo. Uyoshunyayela ukulunga kwayo, hayi ukulunga komfundisi, hayi ukulunga komuntu, hayi izinto ezenziwa umuntu. Kodwa lokho kushumayela okukhulunywa ngakho kuyoshumayela ngakho ukulunga kwenkosi. Yes, bese bethi inkosi njani? Bayakuza bashumayela ukulunga kwayo kuso isizwe esiyakuzalwa ngokuthi ikwenzile. Inkosi ikwenzile. Hallelujah. We preach Christ. Crossroads Bible Church is the church, is Jesus Christ's finished work on the cross. We believe that the cross is the place where all the wounds kahle is center yethu Christ. This is mission. Crossroads Bible Church is preaching Christ. Hallelujah. Amen. Center inkosi ikwenzile. Hallelujah. Last point. Verse to number 12. Ngifuna la unengelo sikhona sihlukana. Yes, verse 12. Abambulelwe ukuba bangazikhonzi bona kepha nina ngalezo zinto enishunyezwe zona manje ngabani shumayizwa ivangeli ngomoya ongcwele othunywe evela ezulwini izinto ezizifisayo izingelosi ukuzibona. Izinto ezizifisayo ingelosi ukuyibona. Why uPeter esho nje ukhumbuza abantu yabase abadwanguzayo. Abantu esebeliphelelwe ithemba, abantu esebelahle yonke into ngenxa yezimo ababhekana nazo. Uthi lesindiso eselidebesela kangaka. Ithi ngisho ingelosi zayifisa. Why ethi ingelosi zayifisa? Ingelosi, hallelujah. Nina emaphutheneni nonke navusela uKristu ukuthi abe umthetheleli wezono zenu. Ingelosi ayivuselwanga umuntu. Hallelujah. Ingelosi uma yonile iphenduka idimoni. Hallelujah. Ingelosi mayonile imayiwile emseni yalahlwa. Iphenduke isitha. Hallelujah. Iphenduka idimoni. Ingabe sahlala enkazimulweni kaNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Ingelosi ziyaphela ngisho kumakhamera. Ubone ngento ethi ithi passion. Hallelujah. Usungezona isibhoke. No, ama angels ayawa. Hallelujah. Uzokuthiwa utholakala into ethile ishiya lezi izinto abayikhandayo but ingelosi ziyawa. Hallelujah. And maziwa akabe isabuyiselwa emseni kaNkulunkulu. Kodwa lento yenu enidelelayo zayifisa.
ukuthi nazo zenzele umusa, ukuthi nazo ekuweni kwazo kodwa kube khona umuntu ovuswayo ngenxa yazo. Zona ayikho into ethelele kuzona. Hallelujah. Kunina maniwa manje ukhona igazi kaKristu Jesu liyalihlanza. Ingelosi zayifisa, ingelosi za experience lento eyifuna ukukhonzwa abantu abanenyama, ingelosi ayinayo inyama. Hallelujah. uJesu wayengazili kuzosiza ingelosi kodwa weza wayinyama waphuma igazi ukuze asize abantu benyama. Ingelosi zayifisa lento. Ingelosi lelithuba elidlala ngalo Sunday ithozana inkonzweni ngezi. Ingelosi iyayifisa lento, taking salvation serious. Siphakame sime ngenyama. Conclusion.